basabe isifo sami, basaba amandla, khanyisa nawedlozi, ishisile impepho, khanyisile amakhandlela, basabe isifo sami, basaba amandla, khanyisa nawedlozi, Sanibonani balandeli emakhaya, uMakhosi umdlalo osele nikhuluma naye kanti-ke bakithi ngokusebenza ngilaphaya ePietermaritzburg eMaqonqo. Okay, namhlanje-ke bakithi ngike ngathi angiphinde ngibuye ke sizobonisana noma ke sizochazelana bakithi sihlaziyelane amanye amaphupho bakithi aloku eqhamuka njalo ukuthi thina uthole ukuthi kwesinye isikhathi asisenako ukuqonda ukuthi awungabe leli phupho bakithi lichaza ukuthini. Okay, namhlanje ke bakithi sizokhuluma nje ngephupho elilodwa kepha bese silichaza ngendlela ezahlukahlukene bakithi, kodwa kahle kahle sizokhuluma ngephupho elibika isifo noma sibe ngendlela ukuthi elisho ukufa okusuke kuzoqhamuka ngaleso sikhathi. Okay, sizoqala lana bakithi kuyenzeka kwesinye isikhathi ukuthola ukuthi uyaphupha kodwa manje uthonge indlu, uthola ukuthi hayi mina ngithonge indlu ekhaya kwakhiwa. Ukuphupha kwakho nje bakithi kukhona indlu eyakhiwayo. Lelo phupho iphupho esingasho sithi iphupho elingalihle kakhulu ngoba likhomba ukuthi kusuke kukhona isifo esuke sizoqhamuka ngaleso sikhathi, ngoba phela ukwakhiwa kaleyo yindlu njengoba kusuke kukhona umuntu osuke ezodlula nje kukhomba ukuthi nangale kwelamathongo indlu yakhe lowo muntu isiyaphela kahle kahle, nangale sebekulungiselele noma sebekulungele ukuthi cha khona umuntu ozayo, usho ukuthi kunomuntu ozodlula emhlabeni bese yangale kwelamathongo bakithi. Ngicabanga ukuthi kuyezwakala, kodwa futhi ke sikhumbule ukuthi kwesinye isikhathi kuyenzeka uzithola usuthonga noma usuphupha iphupho elifana nalelo uphuphe kwakhiwe kanti akungeve ngoba kuzodlula umuntu ekhaya lakho ngqo, kodwa uthola ukuthi kuzodlula umuntu osondelene naye. Okay, kanti-ke futhi-ke elinye-ke iphupho lesifo ukuzithole la usuthonga khona kodwa uphuphe kudilika indlu yodaka ekhaya. Ukuwa nje kwezindlu zendonga, ukuwa kwezindonga ekhaya bakithi akukuhle ngoba kuyasikhomba isifo esuke sizoqhamuka ekhaya. Kuyakhomba ukuthi cha kukhona umuntu ozodlula, kodwa futhi njalo futhi ngizolo ngicizela ukuthi kwesinye isikhathi kunamaphupho esizowaphupha noma sizowathonga akhomba ukufa noma akhomba isifo, kodwa akungeve ngoba kukhomba ukuthi umuntu kwesinye isikhathi usuke ezodlula ekhaya lakho noma eswini senegcekeni, kodwa uthola ukuthi uzoba umuntu mhlawumbe isihlobo noma umuntu enisuke nisondelene naye. Okay, bese kuphinda ke futhi mangabe uzosithola ke uthola usuphupha ingubo yomshado emhlophe. Kungenzeka ukuba uyiphupha igqoko umuntu noma uyayibona nje ayigqokiwe, mhlawumbe uyibona esitolo noma uyibona phezulu kwento, kodwa nje ukubona kwakho leyo ngubo yakho emhlophe yomshado kukhomba isifo futhi nakho. Kanti futhi siphinde futhi sikhumbule ukuthi kwesinye isikhathi kuyenzeka uthola ukuthi uzobona ingubo yomshado igqokwe umuntu, uthola ukuthi kodwa akungeve loyo muntu osuke umbone egqoka ingubo yomshado, ukuthola ukuthi uyena okuyena yena umuntu mhlambe ozodlula emhlabeni. Kanti futhi singakubalekeli nawo ukuthi kwesinye isikhathi kuyenzeka ukuthi umbone umuntu egqokile ingubo emhlophe kanti wena usumbulelwa imfihlakalo kanti ngempela uyena usuke ezodlula emhlabeni, kodwa ingubo emhlophe yomshado nayo iyasibika isifo bakithi. Okay, siphindeke ebese sidlula lapho bese siya la enyameni ebovu bakithi. Inyama ebovu kuyenzeka ubona inyama ebovu ngabe negazi kwesinye isikhathi noma ngabe ibiyibovu nje kuphela, kodwa igazi angilibonanga kuyona leyo nyama, kodwa kungenzeka futhi inyama yenkomo, inyama elokhuzana yembuzi, kodwa uma ibovu leyo nyama enjalo ke bakithi kuyenzeka nako isikhombo ukuthi cha kusikhona isifo esisuke sisondele ngaleso sikhathi kunina noma esisuke sisondele ngaleso sikhathi. Okay,
Siphinde ke la futhi bese sidlula ke lapho bese sizokhuluma ngabakithi ngokuthola ukuthi la wena usuyathonga kodwa manje uthonga kungena amanzi endlini mhlawumbe uyabona nanka amanzi agcwele indlu mhlawumbe uzama indlela yokwakhipha uzama ukwasula lokho kungena kwamanzi endlini bakithi lokho zama kwakho ukukhipha amanzi endlini kukhomba isifo bakithi kusho isililo esisuke sizoba khona ekhaya ngaleso sikhathi uma ngabe uphupha kungena amanzi angazi noma kuyazwakala ke bakithi kwesinye isikhathi ke bakithi ukungena kwamanzi noma ukugcwala kwamanzi endlini kwesinye isikhathi kuyenzeka uthola ukuthi akungeve ngoba nakhona kuzophuma isifo ekhaya kukhomba ukuthi kwesinye isikhathi khona umuntu ezodlula kodwa kuyazikhomba izinkinga esuke zizongena ekhaya noma ukukhomba ukuthi isuke sezifikile izinkinga ekhaya ngaleso sikhathi njengoba kusuke kugcwele amanzi endlini okay kusiphindeke la ebese sidlula ke lapho bese uthola la bese sikhuluma uthola ukuthi manje uyaziphupha noma uyazithonga uthonga usensimini noma ubona abantu besensimini mhlambe bazama ukutshala angithi yabona le ukuba sensimini noma nje uyiphupha insimu ihlaza nansi ya kuyenzeka kwesinye isikhathi isibike isifo kodwa ke futhi nalo lelo phupho ke lihlukane kabili ke bakithi kwesinye isikhathi kuyenzeka uphupha insimu kanti ikhomba isisu mangabe ngithi ikhomba isisu kuyenzeka uthola ukuthi khona umuntu osuke sekhulelwe ekhaya ngaleso sikhathi noma ezihlobeni osuke ekhulelwe okay sidlule ke bakithi siphinde la kuyenzeka futhi uthola ukuthi kwesinye isikhathi uzophupha bese uphupha ibhokisi lomncwabo okay uma uzophupha ibhokisi lomncwabo ke bakithi kuhlukene kuyasibika isifo ngiyazi ukuthi kwesinye isikhathi uzothi umuntu uma ngabe uphupha ibhokisi lomncwabo alikwazi ukuthi iphinde lisho umncwabo kanti kuyenzeka bakithi ukuthi ulibone ibhokisi kanti nangempela ubone ibhokisi lomncwabo bese ngempela futhi kube khona isidumbu esizophuma noma kube khona umuntu ozodlula bakithi noma sithi kube khona isifo esizoqhamuka ngaleso sikhathi kanti futhi ke ngeke sikubalekele ke bakithi ukuthi kwesinye isikhathi ukubona kwakho ibhokisi nje lomncwabo ulubona livaliwe kusuke kulisho lesinye isikhathi likhomba ukuvalwa kwezinto zakho kanti ke kwesinye isikhathi uthola ukuthi uzolibona kodwa bese uthi uma ulibona hawu ngilibonile ibhokisi lomncwabo kodwa ngase ngilibona mina livuliwe so ukulibona kwakho livuliwe lisuke selikhomba ukusondela kokulunga kwezinto zakho ngaleso sikhathi okusho ukuthi singasho sithi kungcono kwesikhathi uma ulibonile walibona livulekile ngoba kungasho ukulunga kwezinto zakho kodwa futhi singakubalekela noma singakuphiki ukuthi kwesinye isikhathi kungenzeka ulibone kanjalo kanti ngempela kukhona isifo okungenzeka bese siqhamuka ekhaya okay bese sidlula ke lapho bese uthola ukuthi la uyaphupha kodwa uphupha ibhasi athi umuntu ngiphupha ibhasi phakathi kodwa ibhasi iwa igingqika ukuphupha kwakho nje ubona ibhasi uphakathi igingqika nawe noma ngabe uyibonile kodwa manje awukho phakathi kodwa manje le bhasi kwesinye isikhathi yawa iyagingqika iphupho bakithi lelo elingelihle nalo okungenzeka sithola ukuthi iphupho elisuke libika isifo ngaleso sikhathi esuke sisondela noma siza ke bakithi ngicabanga ukuthi namhlanje kuzwakele ngiyacela ke bakithi njengoba sikhulume nangala maphupho lawa abika isifo bakithi kwesinye isikhathi awuthi nawe uma ngabe likufikelile noma walithonga leli phupho bakithi ebese sikhuleka bakithi siyazi ukuthi masiguqa bakithi edolweni ziningi izinto ezenzakalayo bakithi kungenzeka mhlambe nawe uboniswa nje ukuthi khona isifo esizayo ngoba mhlambe ingilozi yakho noma uNkulunkulu ekwethembile uyazi ukuthi mhlambe wena ngokukhuleka kwakho bakithi ngokuya edolweni masubonile usuboniswe lesibonakaliso khona izinto mhlambe ezingavimbeka ngomkhuleko wakho nje uwodwa zingabe zisenzeka mhlambe ngamandla akho mhlambe izithunywa zakho noma abantu abakwembethe bakukhombisa ukuthi khona into efuna ukwenzeka kodwa wena ngesikhathi ubona lezi zinto bese uye edolweni bese uthandaza kube khona izinto ezizovimbeka zingabe zisenzeka ngendlela ebekufunakala ukuthi zenzeke ngayo bakithi ngiyacela ke bakithi kwesinye isikhathi ukuthi mawuthe wathonga iphupho elithi alifane naleli singakhohlwa bakithi ukuthandaza singakhohlwa bakithi umkhuleko sikhumbule ukuthi unamandla ngizocela ukuthi namhlanje bese ngima lapho izophinda futhi ibonane ngokuzayo thokozani.